abasendlunkulu sesiyazazi thina ukokhinga isizulu ngeke ufike kuthiwa nangomuntu uhamba ucela ama-10,000 bani angeke ufike lokho angeke uze ufike lokho ngeke udle ngethiwa nangomuntu uhamba ucela ama-10,000 khona ngeke but lo uyakwenza lo ne uyakwenza lo hambe ecela ama-10,000 singabantu athi ngumntwana wasendlunkulu imali ekwafaneke iye kubo Senzo Meyiwa imali yonke ekwafaneke iye kubo Senzo Meyiwa imali ayithatha wathi kunikelela umndeni wakubo Senzo Meyiwa wayithatha uyidla namadoda akhe ayikazi iye kubo Senzo Meyiwa that money ne wafike wavula i-account wathi abantu benikelela imali yecala lika Senzo Meyiwa indleko nayo yonke into akusupportwe kubo Senzo abantu banikela money that was above 100,000 wayihamba yena oyidla namadoda akhe ayikaze leyo mali le ifike kubo Meyiwa ngicela sikhombise i-account la efayela khona ubaba kaMeyiwa leyo mali asikhombise athi nawo ama-banking details kababa kaMeyiwa akasikhombise sonke nje siyi-country akasikhombise ama-details ala afaka khona imali yakubo Meyiwa awekho gama lakho usinqobile ayikho indaba ngalo mntwana lo hambe idumisa athi yena unendlondlo athi unabaphansi athi yena usebenza ngesintu wabhala ngami kaFacebook wathi ya ufike egcineni ke lo mfana usefike kimi mina ngizomfundisa isifundo khona amashinga akhe emshingisa ngabuka nje ngathi ngidavuza amagolo lapha kuFacebook because mina ngiyanibuka nje ababhala lapha kuFacebook lo mfana ke usefike egcineni ngizomfundisa mina angenziwa ke kanjena nishinga bamshingisa abanye bathi sithembe kuwe ke sisi sithembe kuwe sithembe kuwe kusho wonke amagolo lapha kuFacebook here I am I'm still facing it kwathiwa kunecala elivulelwe mina pho ngiboshiwe ngani phela mina amaphoyisa ane-right yokungifonela uma nginecala futhi always submit to that police station ngizofika ngqo ngize ngizoyilanda imali ngithi nansi imali nangu ngeke ziye le gebengu ema-police station ziyazi kahle ukuthi siyaganga mangibona ngiyithuka I know exactly ukuthi ngeke ngiboshwe ngoba akekho zoye police station bazazi ukuthi no thina we are criminals this guy uyasiwisa ngempela basigebengu bawuthusa nina thiwa siyambopha simbophile ayikho leyo nto leyo tshelwa yimina ayikho leyo nto leyo ngiyaziwa mina ukuthi I'm fighting criminals so mawuzwe isigebengu sithi ngiyambopha okwazi dama ngahlaza nawo soze isigebengu simbophe hambe yoboshwa isigebengu ngawumlando isigebengu singibophe awungabe umlando thwana sisigebengu sivulela icase epolice station singayini epolice station sivele naso swasaba amaphoyisa angeke siye lapho isigebengu sivele naso siyawasaba amaphoyisa ngoba sikhangile so masusizwa wena sithi siye police station ngoba mina ngitshela abantu la ngama-murder cases abawenzile ngacele ngqo abantu ngithi le murder case oyenzile umuntu athi ngizombopha mina ngizofuna khipha ufakazi abulawo macala lawo mina umuntu ngimtshela 99 uthi wabulala ngimtshele la phambi kwenu angikaze ngiboshwe zibuza umbuzo ukuthi waye ngaboshwa ngoba kwalo engimtshelayo yalazi iqiniso uyayazi into esombopha ngaphinda aphume uyayazi mina ngitshela umuntu la ngithi wena wabulala wena angahamba epolice station ngoba usuke sokumele ukhiphe yonke into lapho ukhiphe uyazi ukuthi hayi lo muntu unalo iqiniso vele ngizoboshwa ngiyakutshela mina ngitshela umuntu la 99 ngithi wena wabulala ubani umuntu antshela athi hayi uyangisukela akangibophi ngani
You should know ukuthi angiyonto encane mina. Bese kuthiwa ucashephi nawe kujabule emsunu kanyoko. Uyabhala nawe i-comment. Ya liyavutha uphuthu ucashephi mhlaba abulala uanti wakho noma ababulala uma wakho. Uyoyeka ubhala leyo comment leyo msunu nje. Yekelani lento ya F1 nifaka ama-heart nje kuphela. Yekelani lento ya F1 nifake nje ama-heart nonke. Nithephe iscreen, ni like iscreen, nithephe iscreen. Ni share nenze yonke into nje, nithephe nifaka ama-gift nenze yonke into nje right. Niyele lento yokufaka F1 awusebenzi la. Nifaka ama-heart nje, nithephe iscreen, ni like iscreen nazo. Ade ngiyakutshela. Ngiyakutshela nje mina. Angisezwanga-ke la Thabane la zasidla ngisho abasolwa. Uthini lapho advocating? Awungeke ungayivula ikhamera, uyichase nje le ndaba, ungavuli ngisho amakhamera, ungene nje ungayivuli ngisho ikhamera. Sanibonani. Ya sisikunjani? Ngiyaphila ninjani nini? Siyaphila. Muthinta lolu daba lubuhlungu lolu la yalisinqobile. Yaso. La Thabani ngikutshele. Kodwa nje ngeke ngize ngene isikhathi eside la kwipanel. Ukuthi lento nje uyikhulumayo ngicela ukukutshela ukuthi mina ngaleli cala likaMeyiwa thina siqoliwe hayi indaba yokudlala and to decampaign i-evidence that is before court yayinzima, too much, yayifaka ngisho ama-journalist kuphushwa just i-agenda. Nangithi ubhuti wakhe ngu-accuse number 4, ubhuti wakhe u-accuse number 4 kule case le uMthokoziseni Maphisa. Ayikho into esingabenza ngane. Ngubhuti wakhe bazalwa umama oyedwa. Hawu. Ubhuti wakhe u-accuse number 4. Hayibo. So nje indaba yakhe kodwa nje ngizongena ngokunye kwipanel ngikusendela izinto eziningi nje kwi-inbox yakho. Hawu. Labafana sibondlile, labafana sikholeliwe ukuthi abayenzanga lutho, and if lelicala awukazi uliqale from the start ungazi uthi hayi bayasukelwa, ungazi uthi hayi leli judge, kodwa nje if I can give you i-background ngizokunikeza i-background uze nayo then uyibone. Siphuma ko-Boksburg nalelicala ingakangeni leli judge leli lingakangeni, sikhipha izimali sisondla nale ntombazana le iqamba amanga iloko ithi hayi iyafunwa ifuna ubulawa amaphoyisa. Sikhipha imali eshintsha indawo eyohlala koSoweto, eshintsha indawo edla imali komayemaye esiqambela amanga. So kuningi nje, kuningi, but nje I will tell you nje mase nginesikhathi nje ngikutshele konke so that ube ne-background, ngikuvezele evidence, izinto zonke ezasisenza, everything. I was forefront kuyo yonke i-campaign ukusiza labafana labayana, but ke ngizokutshela. Ukutshela konke nje manje nje ngiyehla but wena ngizokutshela, ngizoza nawe konke with everything, evidence, everything from the beginning. So la kwakondliwa nje izona futhi igebengu sakuba untombazane. Yebo. Angithi yena phela wayibanikeza yena mhlawumbe ipercent elincane asheke no rest ngoba zasebenzisa uFNB wakhe, sisebenzise no Capitec. Esidayisela ngisho izikipa, ngizokukhombisa ngisho izithombe zami ngigqoke iskipa ePretoria, mina kwakuyimina owayeyimarch organizer, city campaigner, senza yonke into, sihamba kuma department oChrisalda Louis besifonela asishiya aqamba amanga athi uyena athi uyeza kwi-march, sigcina sesisele sodwa kwi-march angaveli. Esifukuzisa nje kuningi ngeze ngikutshele just that ezinye izinto wayidla imali yabantu, angifuni uqamba amanga usinqobile. And then wathi makabona ukuthi sesiyambona sakhokhela ngisho even i-ballistic expert, umuntu owayecwaninga isibhamu, wayidla leyo mali, agcina ama-lawyer e-court sekacela i-judge lokuthi i-legal aid ayibhadale i-ballistic.
namanje kwagcina kuyi-legal aid imali eyidlile lenze kunema-proof asikhulumi nje izinto ama-hearsay lana asikhona we were part of it, we experienced it. I will show you my pictures, I will show you my pictures even inside the court. Sifoto SABC is there on record and ngeke uzubelieve, ngeke uzubelieve. Yo, Esidayisela ngisho izikipa athi asikhipha 300 bezikipa kuningi. Mina uzubona ukuthi even on my Capitec she's still a beneficiary of Capitec yami, because ukuthi kulowo nginyanya nje every time when I see her picture, and whenever abona ukuthi uyabona uzoya ku Facebook and take your picture and post it there abhala into ezingekho. And she was even pushing a narrative. There was a time la abona ukuthi sesiyabona ukuthi kwenzakalani, wahamba wayongiposta ku Facebook wathi yabona le ntombazana yaseZimbabwe and wayesazi ukuthi I'm a South African, but wayetry ukuthi whatever mina ngizoyisho ebantwini abantu bangayilaleli i-strategy sakhe leso yokuthi makadle imali yenu then uzokwenza sure ukuthi uzokubed name uzokuposta kuqala. And mina ngangenayo ke leyo nto ukuthi ngimposte whenever enze something, but athatha isithombe sakhe hamba yosiposta athi yayibona le ntombazana yaseZimbabwe inamanga ihlale eHillbrow. I create just a narrative and angazi nokuthi lento ekameyiwa inomuthi or what is happening laphayana. Abantu bakhe mawayibatshela babezwa yonke into and abana manje babengakuthuka bonke and babengeke bayikholwe into oyishoyo ukuthi abantu umukhuluma something, ngoba phela makasho something wayine influence enzima, wayine influence enzima. And abantu bayangena kuma page wethu and bazos insulta abazi ukuthi siwa. Kunabantu abalijoine abalibonele licala selila ku TikTok uthi nasuka naloko Boxback lingaka broadcast or still fighting ukuthi li broadcast. Kushintshwa amajaji sikhona sihamba senza ama comments sikuma groups kudliwa imali kushaya imali ngeviki abameli sibakhokhela izimali of which nabo babesenza into zazi wrong ngoba vele it's against i-profession yabo. Kuningi that's why ngithi there is time la ngiyoze ngixoxele khona ngikusendele everything uzomangala. So eSouth Africa abantu abazifuni izinto ezi-straight, abazifuni. But ke one day mina ke ngibabone mabengena nje even kwi-comment section yami bethukisa, they don't know ukuthi thina asikhulumi ngento esiyibuka eTV, thina we interacted, sikhulumile nalabafana, sibondlile, we like it's like siba supportile, we went through and then sa discover ngendlela zethu ukuthi thina ngabanye, because uyazi ukuthi money favor something and then masishintsha narrative now u discover something new, you step back. Mina was one uzohleka mangikusendela ngisho skipper sami even iWesley isekhona bengihleka namanje bemasha ko Union Building. I was just saying oh shame, mina ngineskipper ngizokhombisa even my Wesley even la ngasemuva sibhaliwe la ngemuva. So ilento ngisho ngithi leli cala kubhlungu ukuthi eSouth Africa akekho umuntu osazobelieve kwizinkantolo nakumaphoyisa ngoba inarrative yamanga imove fast more than iqiniso, and benza sure mabe campaign ngoba ngabantu abane influence kwi social media ukuthi ba bad name everything so that abantu bangabisalalela nix babone nje ukuthi laphayana kuzogwetshwa izingelosi. So kuningi, there is a lot and I will reveal to you, ngizokubonisa nawe so that now you can just check, you review and then you can come to your people. Kodwa nje into engisho ukuthi abantu they must give i-opportunity umthetho wase South Africa and have i-trust. Angisho ukuthi siya trust vele sibonile kwiMadlanga Commission, but at least vula inhliziyo yakho and listen kwi-evidence, ungayi ngama emotions, because once uze ne-narrative ka TikTok ukuthi lela judge ubone, and ngoba i-social media iveza lawa ama-clip la ujudge athukisa khona, abayivezi ukuthi yini emphushayo to do that, you know, abayivezi iside yestory sakhe, i-frustration yakhe. And you know there is a lot Thabani, me like Pretoria, they know me, I'm there on the clips, everything. Like I advocated for everything, and then at the end of the day I decided to no, let me part ways, because at the end of ekugcineni ube irresponsible citizen and ungaphushi narrative ezokwenza ibulala umphakathi ekugcineni. But ke yeah, everyone unelungelo lokuthi abelieve into abelieve kuyona, but ngiyafisa ukuthi ama South Africans ngathi angavula izinhliziyo alibukele leli cala holistically
and mathi babelalele icala uzibuza imibuzo ukuthi athofa izinkabi ezingaka nabantu abangaka abaganga eSouth Africa, why these ones? And then also ungene even kuleli cala lisaqala ma ulalela i-evidence understand ukuthi even the same brigadier they are trying to ukumveza ngathi ngumuntu omumbi, he was never even the party from the beginning. Uguy unikwe manje leli cala amaphoyisa amaningi eli-frustrated, but abantu abaningi they don't know that because icase kaMeyiwa bangena ngama-emotions. Ngiya-understanda uMeyiwa wayeyi-public figure and engumuntu othandwa eSouth Africa, so nomama wakhe makakhala sonke siyathinteka, but I wish abantu base-South Africa bavule izinhliziyo zabo ba-accepte ukuthi inkantolo ayidlale indawo yayo. Uyabona ukuthi like for instance abameli mabethi i-NPA i-corrupt, bayazi umshushisi ngokomthetho we-law akavumelekile ukuthi aphendule, akavumelekile ukuthi umshushisi aphendule noma ngathi ubaloyi isibhamu sakhe. Umthetho awumvumeli because once aphendule bazomkhipha kuleli cala, yabo. Bazomkhipha. So there is a lot, that's why I'm saying there is a lot. Abantu abaningi bangene ngama-emotions, abantu abaningi bapushe i-false narrative, and eSouth Africa kunabantu aba-very negligent, abaneglecta izinto eziningi. Bathatha just information ekwi-social media, then they will run with it without even verifying. Yonke into nje and kuwesi nemadlanga siya-understand that everyone in South Africa frustrated. So whenever uzwa something, awusathembi nix. So that's why we are in this situation. Otherwise, izimali zethu zadliwa. And I'm still saying it. There was a time ngisaqala uvula i-account yami, she would come nabantu bakhe abathume ngama-fake account. Athi hambani niyothi lapha. And then they will say izinto like ubone ukuthi hayibo this girl. Like this girl, if thina besithanda ukukhuluma ngeba siyakhuluma lelacala then livalwe, but we are just trying ukunikeza umthetho udlale indawo indima yakhona, singabi ngathi singabantu ababhitha. So that's it. But yena she's a sister of accused number 4 uMthokoziseni Maphisa, or involved to this case. So that's why i-narrative yakhe was always against i-court nabeshushisi. So if ngikunikeza leyo idea ukuthi i-blood sister yakhe, then nawe izohamba manje ifunctione kahle, ucabange kahle ukuthi that's why, because uyazi umuntu mayengowakini. Because this girl went to Facebook wayomposta khona, waposta indaba yokuthi usengivulele ngisho icala. So there are people that believed in her poster. Kanti kusho ukuthi bebona ukuthi lo mjito usesondela phambi kwecala kaMeyiwa. Yeah, kubhuti wakhe, like nguye angithi imali zasifaka kuyena kwakunento ethi, and wayesazi angithi uBongani Ntanzi ngoka 1990. This guy. So he was using that guy because abantu abaningi ama-South African abaningi, they were feeling sympathy for uBongani Ntanzi because he was the youngest among all these guys. Among all these guys. So why understand that? And ebona ukuthi iSouth Africa angry, and ama-South Africans when they are angry bavala amadlebe abasayinaki enye into, they move forward into abayibona phambi kwabo. That was what was happening. Okay. And naye even today if uyambona, she's no longer even talking about izinto zikaMeyiwa ngoba yamhlula wagcina sekaxabana nobhuti kuxatyanwa ngale mali sibasendela yona ngoba wagcina la seyiba cross. So wagcina sekwenzeka nje zonke lezo zinto. But ke once ngathola isikhathi, I will definitely tell you and explain to you what went wrong. I know they will push narrative. Hey, she's lying. Hey, she went like Google social media and amanga ethi mina I'm dating but labafana, that's why I'm bitter. You know, enza show ukuthi wenza the same thing awayenza kuwe, so that no one can listen to you. Yebo, she's good at that. Wangithuma kwi-marsh ama-journalist Olinda Mnisi, Criselda Lewis, abantu kune park ese-Pretoria. Ngicela ukukutshela ukuthi kwakungekho bantu laphana. I had to deal with inqwaba yama-journalist abophumzile o-ENCA. Kwakunzima eqamba manga engifonela ethi gila hey ngiyeza la. I had to deal with that downfall. Lapho ngi-organize i-Pretoria imisiwe, organizwe ama-traffic officers, kuvalwe izindlela. Cala yangani idlalile ngathi le sizela abantu nje abangayi-understand le evidence. Vele ngibona ukuthi cha la
sidlalile abona makafuna imali akanqeni avele nje afone nathi nabo Gininda bayangifuna nabo bangifuna simshintshise mawuthi nanga umuntu uzidlalela la ko Orange Farm udlalela ko Soweto uyaposte la emaye eziphuzela kudliwe imali zethu lengane ingasebenzi siyondlela ingane encane. So kuningi abantu abavula amehlo inkantolo bayibuke angisho ukuthi icourt iperfect. There were some smaller nyana things amaphoyisa into angazenzanga kahle but abantu abavula izinhliziyo bavula amehlo and focus kwi evidence. Uzibuze one thing out of wonke abantu abamosha eSouth Africa, why these ones? Why they were targeting these ones? And then when you listen to the chain of evidence from the beginning, you understand, there were police they involved from the beginning. Ukinindungena manje kunamaphoyisa frustrated like case azana nalabasolwa from tax industry because lento le isiwa kuma taxi violence nezinye izinto bengama friends. So one day I will just brief you what was going on, but ke uNkulunkulu ekhona sizobuka. Yes, ijudge today lingumuntu omumbi. Yes, ubaloyi uzubona ukuthi labantu ba good what they are doing. Lengane yaxosha uadvocate Tefo kwicala lengane le ewe usinqo yeah wamxosha kanjani? Wamxosha ngoba lengane yabona lama attorneys kahle awazwani, lama attorneys awazwani. So they were trying to push uTefo outside. Umsholo was having a beef with this guy. And now bayambona sekaphumile. That guy is no longer an advocate. Angeke uTefo nguTefo akasayona wadisbanda wakhishwa ekubeni advocate. So lo guy lo bamhambisa ama podcast usho izinto ezingekho almost zonke, and is not like lo guy ezinye izinto akazazi ezinye zikhona, but basebenzisa frustration ne stress sakhe to push their own narrative. The guy is stressed, akekho umuntu ongavuma ukuphelelwa umsebenzi, and you can see he's losing it. He's not himself, and ezinye izinto azishoyo he contradicts himself. But abantu basebenzisa leyo nto and bamenza abuke ngathi uyiclown ngoba uvela athi isibhamu sesikabanibani lena yikabanibani, and baya understand ukuthi uguy une stress uphelwe umsebenzi uyekisi uba ummeli. So kuningi okwenzakalayo kuleli cala leli, and it's painful ukuthi abantu baphusha ama narrative wabo nama likes just ukuthi end of the day umatter abhadale. But yeah, hey, thank you. So indaba le kaTefo wamkhipha kanjani kwicala? Angithi phela uma because wayekade representa labafana, and then they decided ukuthi bafuna umuntu alright, and omunye umuntu ongalishoyo nje iqiniso uadvocate Msholola, and it's very disappointing because yena lelicala waliqala from Boksburg. So ezinye izinto thina siyababuka nje mabenza be actor nje enkantolo ubona ukuthi oh shame, and the public lapho ke ibanikeza ke le hype baya hype public abazi ukuthi lana labantu badlala nje isketch yokuthi because every day bayahola labantu mabeyile enkantolo, every day bayahola. So it's so sad. Yeah, yabona na abantu abana manje sebesharisha even ulive wakho bafikile abangani bakhe unamanga, but I don't give a damn because mina I speak my truth, you know, and no one is gonna stop me to do that. Anyway, bye guys. Okay, kancane nje mhlawumbe ukubuza ulokhu nje uTefo njengoba aboshwe kwaphinde kwaphuma engathi osibiya ba involved what, so actually kwenzakalani ngayo uTefo? uTefo ukuboshwa kwakhe akusondelanga kuleli cala, ziyinkinga zakhe. If you can read kuma articles, just that angifuni ukusho izinto zabantu ezipersonal ezingahlangene nami, but it was never about this case ukuboshwa kwakhe. Ngoba ke uTefo ke ene stress sakhe wayeseyihlanganisa konke, kodwa if you go to even kwi Google ujonga ukuthi amacala wakhe kwakuyini, you will get them there. It was nothing involve or Gininda or icourt. I remember ukuthi lento yakhe yayi-involve story kuthiwa kwafana attend ngazo ma 10 years or 12 years ago. Yes, base beqala bazoyivusa when sesekuleli cala leli. Yeah, i-separate nje indaba yakhe ayihlangene nalecala, but abantu ke ngokuthi le ndaba le bayayiphusha and bakholelwa kulento bakholelwa kuyona abantu.
they are doing that bazohlanganisa kube ngathi and naye he's frustrated. Nawe umnumzana womuzi ungubaba, you are working and uphele umsebenzi, you will find everyone wrong and then you will blame everyone, but it was never about this case. So Kwakuziyinkinga ngo zakhe. estimatingly njengabantu ababefaka imali kwi-account yakhe, if you estimate nina ngokwenu kwase kuyimali engakanani naseniyifakile? I don't wanna do that, but I will just send you everything. You will just see for yourself. I don't wanna embark on just disclosing those things. Ngizokusendela and then when you will just verify everything. Okay, ngiyabonga kakhulu sisami. Yeah, hayi amaphara wakhe nanga la ethi unamanga nizoba strong. Asihlali No, nina. I know, I understand. Ngibonile nje ukuthi kuvele kwafika abantu abasheshayo bethi mvu. Asebelibele bethi phuma, Exactly. hamba. Ngiyababuka nje. Like kade ngilibele Yilabo. ngibukele abantu bebe interested bebhala ama-questions amaningi wasusela kubantu ade bekhona be interested ukuzwa your side everything. But then esikhaleni nje kwaqhamuka ifu nje selibe lithi akaphuma unamanga njani ngiyalibuka nje, Exactly. but Exactly. I'm not shaken. Ngiyalibuka but I'm not shaken. Ama-beneficiary lawa Yeah, ayakhala. Sharp, yeah. ngicela ungisusa, I don't know how to go down lana. Okay, siyabonga. Sharp. Okay. Now umamenu ke nina nithi ke unamanga nangu umamenu. Check Kalala, how are you say? Nangu umamenu. Benilibele nithi umamenu refi wathi umamenu ungibophile umamenu nangu. What she has opened a case against me. Washaqima. This guy is gonna be arrested. He has touched the wrong person. Sngo lo enimbonayo. The very same lady that is committing crime athi uzalwa kubomisa isiZulu yena athathe imali zamantombazane athi uzovulela amasaluni athathe 10,000 athi uzobavulela amasaluni amantombazane amnika 10,000 wadla phansi nalawo ma 10,000 again. Omunye umntwana bathi ubani konje lo mntwana usingo yini naye was here on my Facebook ekhala la ethi ungithathele u10,000 wami yena lo wakubo accuse lo olapha kulaba babulala uMeyiwa wayekade evelile la ethathe imali yakhe untombazane, and she went to post me on her Facebook page wathi hayi ubani lenja yenu ibiza Putin, I'm telling you sengimthathela inyathelo ufike kahle ke ufike la ngimfuna khona mina ngizomthathela inyathelo esi right ke sengizomfundisa isifundo. They always claim that they don't come back to bring a feedback to you ukuthi bathi we have taught him a lesson. Mina I've been standing ever since. You think I'm just a man? I'm not just a man, but there's a cup of oil upon my head. Whatever that I do, I know I'm taking advantage of my cup as well. So I fear nothing. I fear nothing. That's what you have to know, that there's a cup upon my head. And that cup, it makes me to exercise and take advantage of everything. And I fear nothing, knowing exactly that no one can touch a man and a cup upon my head. Asithathe umqhele ke manje sufake ke sizalelwe enkanini ke manje. So lo mntwana has been a criminal for so long. Yabo she has been a criminal for so long, and I've been exposing her, and laba bakholelwa uyena, they've been trying to cover up for her, and I'm not shaken. I'm just sticking to the truth. Yabo the truth is uyisigebengu, and she has been manipulating people. Imagine athi umuntu asesekeni uMeyiwa knowing exactly ukuthi weseka ubhuti wakhe owabulala uMeyiwa. That's his hair. Yabo kukhishwa imali kanti ulekelelana nobhuti wakhe kufakwa imali lezi esase saba over 100,000 zifaka nje. Abantu bethi abantu bayasupporta kanti they are just giving exactly the criminal money, and unyamalele manje. Yabo there are a lot of things to a law asetshenziswe. One thing that I told you guys ukuthi
there are people for so long that have been doing things for so long and they've been not acknowledged because akekho umuntu okade ebukeke engathi une-audience okade elimele iqiniso. Bonke labantu laba abangoso content creators laba banama followers what ngeke ungitshela ukuthi I have 2 million followers then mawuvula live ubukelwa abantu abawu50 but una 1 million followers. Those 1 million followers, maybe those people died a long time ago after following you. You don't even know where they are hanging. I mean, I don't have 1 million followers, but I have more than 1,000 viewers that can view my channel when I'm live. When I have 1 million followers, but you can be viewed by 200 people. Where is 900,000 800? Where are them? They are not with you. Where are they? Because I'm trying to check, Uguti, are they around you or not? Because you cannot claim they follow, but do not disclose they follow when you are live. Yeah, I don't care about the follow, but I care about my broadcast. I'm able to open a very big platform whereby people are pegged, yet the followers are lesser than yours. So let me talk something that makes sense. Into ke kulaba kade bethusisa unamanga sicela ukunikezela bona ithuba ke ba request bezositshela 99 ukuthi yini engamanga kule kade show sis because kade nibala unamanga yes sesicela ukunikezela nini chance request ungene uzosho ke manje ukuthi no mina ngithusisa unamanga ngokuthi I was here ngalokhu bengicela ba request just 2 or 3 of them that can request and oppose the lady ngoba kade nimi oppose kuma comments. So now I want to give you a privilege whereby you just request and say it, because when you have power to say unamanga, just state it just now. Unamanga says. If you cannot do that in 5 minutes time, then you must know whatever the two sisters chele on is real. So unamanga request again manje. I'm giving you that chance. Ukuthi uze nawe uzosnika iside lakho le story. Yabona? Uzosnika iside lakho le story. Ngoba asesifuna ukulazi ke manje iside lakho le story. Siyalifuna ngempela ukulazi iside lakho le story. Sifuna ukulazi for real. Woza nje nali iside lakho le story uzosibekela lona iside lakho le story ukuthi no ngithi mina unamanga ngenxa yokuthi yabona yes requestani sebephi manje requestani guys nina nongade nithi unamanga usisi akaphume lapho kanjani. Now I'm giving you a chance. Where are you? Can you please request lona nje uzodala isidina ake simlaleleni adala isidina mesehla khona icomment yakhe ngiyibonile ayibhalile faka ubaba Mavava awuphume kubaba Mavava. He's never sent you, akakwazi ungazomjwayela ngabe akukahle kancane awuphume nje kuyena like ubiza indoda yakhe Capitec awukahle kancane awuphume awume nje kancane. You are trying to be relevant over nothing. You are just nothing and you are also trying to be relevant over just nothing. So nje awukahle kancane awume nje. We are tired of these people that are trying to be relevant. No, don't do that nonsense. Yes. At the end of the day, you guys will have to know deep down this man fear none, fear for God. Not good team champe at the end of the day you must know what this guy fear no focal. I fear focal because once I start to fear then I won't be able to approach the truth. So when you are ready to approach the truth, put fear aside. So no one is requesting. Ngibone kunqamuka abantu aba100 bahamba. So no one is requesting. Ungamuka abantu aba100 lapha babaleka bahamba. So I'm asking even now. So there is no one requesting. There is no one who is requesting. Cause phela angithi benithi unamanga advocating for justice unamanga
So there's no one who is requesting. Ngifuna ukubuza kahle. No one is requesting now. So iphi indawo? Okay, no problem. Seku right. But ke untombazane did us date. Usenze date untombazane. Did us date untombazane. All right. Bese kuzoba ke ilo mfokazane. Do you guys know this movie ka DSTV? Angazi mina noma movie noma series noma yini. Do you guys know lelo khunja? Angazi noma movie noma yini. I mean, I'm not watching TV. In fact, I don't even have a TV in my house because I don't believe in television. I have many people that are streaming me. Mina angnanda banubuka abaya abantu. So do you know angazi yini i-mechanics noma yini the mechanics noma yini angazi. Ubizwa ngani lento le mina ngiyazi. So do you guys know this? So kunomuntu oyiclaimayo othi he is the one owayibhala wayibhala then wayitshontsha ubani uTsidi noma ubani lo waka Generations kukhona nama chats ama screenshots akhona akuveza ngokusobala ukuthi they were chatting no Lisa nobani no Latoya. So ukhona oyiclaimayo ukuthi uyena iwriter yayo lelo khunja lelo the story uthi wasibhala yena then wayexoxisana naye but then wavele wabaleka wanyamalala wasekela ngisho ukumbuka kulo khunja wasekela ngisho umphendula ku WhatsApp wabaleka nayo wahamba nayo waseyidayisa ka DSTV. That's what I heard. And disclaimer, I'm not assuring this information. I just received the information and I'm telling the public exactly what I got. So in case maybe they try to claim this from me, I must never be attached to a case that can be running concerning this matter. But ke itinto uLatoya is the one that ran away with this. Iphumile indaba izolo ubekhona ubhuti ade uzoyibika waseSwatini, but unfortunately bekune language barrier naye certain things he was clueless. But then he sent me the screenshots, then I had to take time and look at them. Ngabona ukuthi uTsidi no Latoya they stole this episode from the hands of someone. Then they went to sell it to DSTV, and then from there it was pretended like a sabo Gandhi Aksone sabo. So the guy is still complaining. He believes that they are making millions with the story, yet he's not getting anything. But he's the one who wrote that episode. I don't know ukuthi ke kuyiqiniso elingakanani lokho, but ngiyaveza la ukuthi bathi le episode ibhalwe umuntu waseSwatini, and njengoba ibhala nje wayekhuluma naye uLatoya ekhuluma naye uTsidi, but babaleka nayo bamahamba ngemuva bayoyidayisa ka DSTV. Bathi yadlala namhlanje, but akusiyona eyakhe, akusiyona yabo. Okay, it's okay, it's all right, it's all right. Asiqhubekeni. Mase kuba uGogo Skhotheni. uGogo Skhotheni nje is a criminal, a thug. Fanele yakwazi naye lo uGogo Skhotheni ukuthi ayibambe isifuba athi uGogo Skhotheni, I am a criminal and I am a thug, because uGogo Skhotheni took u15,000 nomjita ethembisa ukuthi uzoza azodijya, but akakaze aze adj kuleyo ndawo, and seloko engakaze aze adj kuleyo ndawo uyagoloza ukuthi amrefund loyo muntu loyo, and there is no need to agoloze, but just because vele niphila ngako ukuqola Gogo Skhotheni
awuqali vele uqola umjida waqola amathwasa akho now usuqola yena futhi akakhokhe nje ugogo Sikhotheni. Mina anginayo into engayisho. Tumi we know guys ukuthi niyahlupheka, whatever life that you are preaching, nikhombise o TikTok the nice places where you guys are just renting. Akaya kunilekelele lokho. We know exactly ukuthi niyahlupheka, but what I'm trying to say to you is that bring back the money. It belongs to someone. Ithathe nje iphinsele. This thing uphilela content, it won't help, my dear. Sumane nje niphinsele imali zabantu emuva. Nikele ukuforce impilo. You cannot be telling me ukuthi uzenze ngathi uphila a big luxurious life like this, but uyahluleka uyahluleka nje ukwenza lokhu ukuthi ubuyisele imali yabantu. Shothi uZahara kuphela waphumela obalo washo ukuthi thina njengama artists siyahlupheka, which is true. Sikubonile lokho baningi esibabonile thina abakade vele sibabona ukuthi they are just poor people pretending to be rich. Nani Sikhotheni siyanazi, so nikelela ama 10 rand maseningekho emhlabeni for you to be buried, because siyazi ukuthi ngiyayibridge impilo. That's not your life, but ngiyayibridge. You remember at the night I phoned you, you had no airtime as well. So it says a lot concerning umuntu o famous and seeming to be powerful ongenayo airtime. Hayi ngeke bafowethu. Angeyishintshe nje ukwenza. Please, akakhokhelwe lo yamfo u15,000 wakhe. If akakhokheleki kuzoba nesikhathi la khona ngizokudonsela khona ngisho kanyoko umsunu la ka TikTok and uzokhala that day. You will wish you were never born. But ke even namathwasa akho afika zocomplaina. Baningi abacomplaina la kithi. Kunabantu bafowethu ngithe akuthepho iscreen noma nje ngibukele ngisemsebenzini nzinja. Ngithe kuthepho iscreen lapho manje ngafuni asivaleni sithi ngiyophumula kancane. Mangabe nikhathele anivale nje sithi kuyophumula kancane, usho asivaleni phela sithi kuyophumula kancane ngoba nikhathele. Asikwazi ukuthi ningavali sithi kuyophumula kancane ngoba phela nikhathele phela. Manikhathele nikhathela ikinto ezokwenziwa. We do understand ukuthi nikhathele. Manikhathele, it's all right. We can close the live and we can go and chill a little bit. Sithi ukukhohlwa nje wona live, but uma ngabe ningakhathele then tap the screen. Let the screen continue being tapped. Ni tap screen nikhule. Yes, nigift nenze yonke into ekufanele ngabe niyayenza. Let's talk concerning this matter. Bafowethu, le genge le edlala ama game on TikTok, ngiyacela ukuthi nivale leyo genge. Le genge le endlalisa ama game on TikTok kuthiwa no, there's a big game, kune big game ezayo, kuzodlala ubani nobani, iwinner izobe ithatha 2000, abathathe lo 2000 phela bamuphe mabefuna. Nina ningabi involved. Yonke le genge le edlala ama game la ka TikTok ayiyeke manje ihambe yofuna umsebenzi. Those people, they are eating your money while you are unaware ukuthi sekudliwa imali yakho. Them playing a game when you lose your 1,000, you lose your 3,000, you use your 4,000, you lose your 10,000. So besacela ukuthi iyekwe lento yokudlalwa kwama game ka TikTok. I'm just saying it brave and confident. Ayekwe lento yokudlalwa kwama game ka TikTok ngoba leyo nto leyo yenye yezinto eyindlela yokuqola abantu ka TikTok, but engakhulunywa njengayo. Akwazi ukuthi bathi abantu bazodlala igame but then egcineni wena udlelwa u700 ngabo bedlala nje igame. Iyafana no Betway. Ayekwe uma ngabe befuna ukudlala igame abathengelwe ibhola behambe beestradini bafe badlale ngebhola estradini, badlale mase nibancoma ukuthi nazi nadlala kamnandi. Akukathiwa kudlala ama-game, but lawo ma-game lawo asephoqelela ukuthi nina ningene emaphayitheni enu. No,
kuthiwa siyadlala ngo-8. Please guys, savana ama-gift enu. Kuzomele nifake ama-glove, nifake ama-money gun, nani. Please guys, do not buy those scalams. Those are the scalams, do not buy them. These people, they must be encouraged ukuthi bahambe bayofuna umsebenzi. Bayeke lento yokufuna ukuphila ngo-TikTok nenkani. Is umuntu la ka-TikTok uyeza azoletha i-justice for abanye abantu noma uyafokofa ufuna umsebenzi, because akukwazi ukuthi ubona bahleli kuze kuhlala nama-celebrity manje, because people they know that they can make money in this. Nabo Dr. Malinga bahleli nje impela, hawu sekudlalwa ama-game, hayi kahleni bafowethu. No, cannot work like that. These people, they must go and look for a job and they must be employed. Basebenzele bona abadlale phela ama-game ngama-salary abo, bangasifaki. Hayi faka lapho lion clav no, hamba ufuna umsebenzi. We cannot do that nonsense again. If ngikubona ukuthi usaya kulama game and you participate in them, then fanele sikutshele manje ukuthi you are a fool, because awukwazi ukuvulwa amehlo kuthiwe kuyeke lokhu kudla imali yakho. But wena usukuma uthi hayi amanga lawo ngizokwenza mina, angithi imali yethu uyeslima, because ingane yakho mayiphelelwa amaphambasi, wena oyithengelayo amaphambasi abekho bonke lapha. Mangabe ingane yakho iphelelwe ubisi, wena oyithengelayo ubisi abekho laba bama-game. Laba bama-game abafuni kuyosebenza. Uhlubabone nje abantu bavula ulive kusukela ekuseni kuze kuyoshaya u-1 ebusuku, noma abafundi ukuvele bevala ulive kungakadlalwa igame. Umuntu ngokuvula kwakho ulive ekuseni aze kuyoshaya ebusuku umuzwe sethi aish, let's just do a game, just one game with this man. Hawu manje igame iyafuna iphakethe lethu, ayikho leyo game, akekho futhi odliwe, ngoba nalo ngale ogiftwe kancane unayo imali ayitholile, naye unemali ayitholile. So both of them, they don't lose, they lose nothing actually. Why bengaye bedlala igame ethi let's enter into our bank accounts, as transfer abantu imali sibone ukuthi ubani ozonika abantu imali kakhulu? Why bengayidlali kanjalo? Why by vice versa? Why bengathi vula i-app yakho ngivula i-app yami, sitransfele abantu imali sibone ukuthi ubani ozowina ngokubanika imali kakhulu? Why bengayidlali kanjalo igame yabo? If bekwazi ukuyidlala kanjalo igame yabo, then I can allow them to play game. But if abayidlali kanjalo, then asikwazi ke thina ukuba yilimi. We cannot allow that. If bekwazi ukuthi bakwazi ukudlala igame, abavele bathi okay guys, asilaleni igame manje, mase beya relax bathi wena kudala kase ugive abantu, angeke ngibagive abantu more than you, ithi ngibagive more than you. Naso ke igame ngele abangayidlala futhi negame esingayi-accepta si-understand, but leyo ukuthi kuthiwe nina fakani imali, I don't get that one. That one, no. I've been trying to understand that one, but I'm not understanding anything. I'm getting lost. Yabo, lapha iGalaxy ibiza u200 rand. Mawufaka ama-Galaxy awu5 usumphe u1000. Uma ngabe ufaka ama-Galaxy awu20 usumphe uyayibona nje kodwa uyayibona yini? Mawumphe nje awu10 usumphe 2000. Mawumphe nje lawa awu20 usuyazi umphe nje u4000. Yabo, ngalo mzuzu wena uyamupha nje, akaklinelanga igceke, akakwashelanga moto, akathengelanga mathayi, usuyimoshile imali yamathayi. Yabo, and i-money gun i-160. Mawumnika i-money gun eyodwa usumphile 160. Uma ngabe uzomnika u4 umphile futhi imali ngempela. Yabo, funa uhlaniphe iLion ibizo 3000, mawumnika nje already. Yabo, so please be careful. Sumani niqaphele nivula amehleni. Yabo, upetrol uyabiza guys. The cost of living is too expensive now in South Africa. We are facing a crisis. Akuhambi kahle kwezomnotho eSouth Africa. We cannot pretend like izinto hamba kahle eSouth Africa zibe singahambi kahle. Yabo? One kumanje nje njoba ngikhuluma nawe akuhambi kahle. Umnotho yonke into akuphile kalula.
So we cannot accept ukuthi kunomuntu oqhamukayo athi ke thathelwa nje ulokhunja u1000 ulokhunja. Gifters are gifting willingly, and it's not only in South Africa. No, guys. At some point, fanele wona ama-influencers awucabangela umphakathi. Let's be realistic. Ama-influencers fanele awucabangela umphakathi. Phiwe Njaya mhamba kanjani? Ama-influencers fanele awucabangela umphakathi. Abantu abafana noPhiwe, I cannot say yekelani ukuba gift-ke labo, because uPhiwe unokubuya azosiza yena futhi umphakathi. That is nice. It's okay, it's good. But angeke ngithi mina hamba uyinamathiselisa kulama game ala ka TikTok asangena ngakulekeleli nga next. That's the truth. Mina umuntu ngimnika iqiniso eli-straight. Makunenkinga mhlawumbe ushonelo ilunga lakho lomndeni. Mina I've been seeing uPhiwe engenelela la kuthiwa khona kushoniwe la kunjani la. He has been there for those people. And nina-ke lapho angikaze ngithi okay kuyekeni lo uma ngabe nisiza la kuthiwe khona sizani khona. But we cannot say hambani niyogaxela njalo nina fanele nigaxeliswe. Mina guys, you must know I'm not part of people that are parasitic to you. We are not parasites. That's why we are teaching our youngsters, young ladies, young guys to grow in a wise way. Bakwazi ukwenza a certain way of income. Ngoba lento ukuthi bacabanga ukuthi there are easy comes. They are going to be paralyzed, paranoid in their brains. They won't work. They won't do anything. And that is a disaster again. Ngoba lento yenu yongafuni ukusukuma nilimele iqiniso inkinga. Ukuze umuntu eselwe angeke mina ngeke yini oyigolozayo, because laba bantu bahlule ubudget. Phela ukungena ka TikTok khona abantu asebe ne-addiction ka TikTok ebuhlungu abasakwazi ukuphila ngaphandle kwa TikTok. Ngesifike sikhuza baka Betway ngokuba addicted kwenzeni into wrong babet, bese sivumela baka TikTok asebe ne-addiction yokwenza into ebhedayo. Mhlawumbe umama wakho useyekile uBetway kodwa usene-addiction yaka TikTok ukuthi agifte ka TikTok yonke imali egrocery, yonke imali yani. UTikTok usuba yi-bad addiction kubantu. Fanele lokhu understand. Silwisana nayo yonke into eseyifaka umuntu omnyama emgodini. Asivumi lapho. Siyamkhipha lapho. Siyayikhipha leyo nto, asifuni nokuyazi leyo nto leyo. Thina into esiyifunayo iqiniso nje kuphela. Yes, umuntu akagifte ngoba nake usebenzela ngempela umphakathi ngokweqiniso, hayi ngoba naku kudlalwa nje. Thiwa sekuyadlalwa nokunegame iyangena ngoba no. Abathengelwe ibhola basiwe kwi-sport field bafike bavula live kudlalwe bekora amagoli bese shaya izandla sithi ubani uwinile. Or else mabefuna ukudlala igame yokugifta abakhipha amafoni abo, ifoni yesibili umuntu athi ngicela i-account yakho wena muntu oqala amnike, nalo athi ngicela i-account yakhe amfakele imali, bafakela abantu laba bababukela imali. So desizosho ukuthi no, yazini uThabane uwinile ngoba yena ugifte abantu imali elinganiselwa ku100,000. uDr Malinga uwinile ngoba ugifte abantu imali engango 1 million. Sibhekile, that's it. Nayo ke indlela yokungabe kuyadlalwa ke. Bona mabedlala kube yibona abasupply umphakathi, hayi ukuthi umphakathi usupply bona. Cha, ngizwa leyo mina. Uma ngabe kuthiwa kudlalwa igame akube yibona abasupply umphakathi, hayi ukuthi umphakathi usupply bona, because bona sebebukeka njengabantu abanebrand, abakhombisa ibrand yabo ukuthi inamandla emphakathini. Nako-ke yayibo ayasinda le nkulumo, ayimfuni umuntu oxegelwa amadolo, iyasinda kabi le nkulumo yami, ayimfundi umuntu oxegelwa amadolo. And selokhu ngikhulumile kusukela ekuseni angakayifaki inhlamba, angikaze nje ngiyifake inhlamba. Njengoba ngisesela angikaze ngiyifake inhlamba, ngithule nje angiyifaki nje inhlamba, ngiyayikhulumela inhlamba angakayifaki, which I think wonke umuntu comfortable and happy ukuba la kwi-live yami ngoba cha inhlamba nje lutho angilokhunje angiyifaki nje ngilanje yabo ngilanje angiyifaki. Mase siza la bafowethu, kunabantu abalalwa wogobela ngalenkathi beyothwasa, kunamantombazane alalwa wogobela ngalenkathi beyothwasa, kunabafana futhi nabo abalalwa wogobela mhla beyothwasa.
Bafowethu, let me say this, nginivulela iplatform yenu nina abanjalo. Kune number specifically engayona yase office lami. Kune number engeyona yase office lami. Inambe private engifisayo ukuthi ngizodiscussa nani nina enalalwa wogobela nani nina enalalwa izinyanga zibe zithi siyalapha zanlala kodwa egameni lokuthi zithi zelapha. So ikhona inamba engifisa ukuthi lolo daba lolo silidiscusseni. I want to see silidiscusse ngoba leyo nyanga leyo kufanele idatshulelwe even netificate zokuoperator. Nabafundisi abalala nani bazalwane nine right manje yokuza forward nizobabika noma ngathi umfundisi wakusabisa wathi within 2 months uzofa make wayikhuluma leyo nto ungasabi. You are still alive, he is still alive, you are not going to die. We are here. If you die, we will kill him as well. Because asikwazi phela ukumyeka ebulale wena. We understand leyo nto. So wena woza phambili simbike sim understand this is time for you to expose your fake pastor, to expose your fake prophet, to expose your fake apostle ngoba sebenqedile benithelela ngo HIV. Uyangifonela lo mama ndiyangiphazamisa. Ngiyakhumbula the time ngisaqala my program yok expose nje inyanga befundisi na wonke umuntu. Into eyenzeka the time ngisaqala ukuhamba that journey. Kunolokhunja umfundisi owaphuma in that list yabantu abebedlwengula abazalwane and lo mfundisi loyo owaphuma kwaku Alpha Lukau owaphuma. Alpha Lukau. And I was told ukuthi hayi wena ungalithinta igama lika Alpha Lukau angeke uqede ngisho 3 years ungafanga bayingozi bangama mafia bayabulala abanjani. I'm still here, I'm still breathing. I'm still here, I'm still breathing. And ngikhona, I'm telling you, I'm still breathing. Akukho la khona mhlambe kuthiwe hayi angiphili khona. No, ngikhona, I'm still breathing and I'm still fighting people that are doing exactly as him. Yabo ziningi ingane mfethu ebeyikhala zine HIV ziphume kuyena ayilala. You understand? Then the very same pastor lo ayethi uvusa umuntu emathuneni. Yabo? Ingane zakoSoweto, ingane zakuphi. Yabo? Mina angisebenzi kanjalo. Mina I face you. I face you straight direct. I face you. I don't have time ukuthi thiwa awuface wena ngoba kwenze njani. Kunomuntu ongafacwa ngoba kwenze njani. Facwa wena angizwa kahle. Ayikho lento yokuthi kuzothiwa wena awufacwa wena. There is nothing like that. Hayi akafacwa lona uyasatshwa akekho satshwayo sithi i-taxi owner ubani hayi khohlwa baba khohlwa baba. And the wife knows whatever what he's doing. Oh nangu Khokho lapha ekhuluma. How are you Khokho? I think Khokho there are people that had that experience. There are many people that have bad experiences when it comes to churches. There are many people that have bad experiences. Not enyangeni kuphela, but there are many people that have also bad experience when it comes to a church. Ngabe seZayoni, ngabe abasindisiwe, ngabe iWeseli, ngabe yini. But there are many people that have bad experience with churches. Bad experience. And fanele sikhulume nje ngako lokho. Bakhona mhlawumbe abalimala emasontweni abakhona la. Nikhona yini? Bakhona yini abalimala esontweni abakhona la abangibukela? People abalimala esontweni mhlawumbe bakhona la abangibukela. Othi umuntu cha mina ngalimala esontweni. Ngikhona la nangu omunye uthi iziyoni kanti bakwenzana eziyoni sisawungene la. Nangu omunye ekhala ethi eziyoni. Uzani bafowethu mawukuthi walimala esontweni wos request ungayivula icamera usho nje ukuthi walimala kanjani esontweni. Noma makhona umuntu omazi walimala esontweni, you can request and talk to us
usitshela ukuthi walimala yabo. Ake sizwe nje, ake sizwe ngiyafisa nje ukuthi ke sizwe leyo ngiyafisa nje ukuthi ke sizwe leyo. Umuntu nje walimala esontweni ukhona mhlawumbe umuntu othi nje cha mina ngalimala esontweni, ngalimala kakhulu esontweni. Ukhona umuntu othi hayi mina mfethu ngalimala esontweni kakhulu kabi. Nangomunye ethi ngalimala esangomeni. You can request. Nangu lady uDaddy L eshuthi ngikhona wazaba. Ake sizwe. Thathani phela ama request ave nithanda ukuthi nithini khona mase ninga accept. Okay. Yasaba. Nisabani. Mina ngisoze ngasaba. Nisabani. Nakuthiwa bayesaba nisabani. Hayi mina lento yokusaba ngicela ukubavulela woza Kirim. Nangu Kirimani uthi ucela ukubavulela woza ke Kirimani. Kirimani kunjani? Ngisetohweni mfethu ngizovela kancane ngecamera then mase ngiyasitha. Okay. Ukuthi ngiseselantshini. Mina nje isonto mfethu ngisanda ukuliyeka mina mfethu elingilimaze kakhulu ngangokuba kunezinye izinto ekade ngayibona ukuthi ziyasilimaza. Abantu basho okunye benze okunye ugcine wena usuhamba wedwa. Lokho kungihlukumeze kakhulu lokho. Awu Kirimani akusuwena lo bona ukuhlala nezinyanga nalaba basezayoni nje ningihlanganyele akusuwena loyo. Mina impela. Awu wena nje ubuhlala from last year unyaka wonke last year wawungayizwa kabi indaba yami ubuhlala nezinyanga nalezangoma nabantu basezayoni impela ningihlanganyela nithi hayi wrong yena bayinje awuchaze kwenzakalani. No, kahle hle mina ngangasho ukuthi wrong mina into engangikhala ngayo inhlamba mina yinye into engangikhala ngayo futhi uyayithuka bo. Yabo so yona into engikhala ngayo mina everything oyenzayo yonke into oyenzayo like bengisho ukuthi right kodwa nje inhlamba bengikhala ngayo. Yona engangikhala ngayo ukuthi umfethu right uku-sport but inhlamba inkinga engikhala ngayo kuphela. Okay, bakwenzeni ke Zayoni? Hayi mfethu kuningi mfethu kuningi ngisengaze ngakhetha nje ngathi hayi nami ngiyakhetha ukuthi hayi ngithi angihlale phansi sengakwenza okunye mhlawumbe okwenziwa ngesintu kodwa ukuthi ngiphume nje ngithi ngesontweni ngihamba nabanye hayi ngathi ngiyakwehlisa nakubeka phansi. Bakwenzeni esontweni? Ashonga ukuthi usuyeke phansi sithi bakwenzeni esontweni? Mfethu ngasho nje ukuthi ngiyanqena mfethu ukuthi ngikhulume izinto zabantu too personal yona. Baba ngithi bakwenzeni esontweni? Mfethu bathi angiyeke ugwayi ngiyeke izinto engizenzayo ezinye nje eziningi amantombazane ngakuyeka kodwa manje ngime ngithola egcineni umuntu ukuthi angiyeke yonke lento uyena uhamba phambili kusona. Mawuthi uhamba phambili kuzona ikuphi lokahamba phambili? Uyakwenza yena lokho mina lokho athi ngingakwenzi. So mina ngikayibona ngathi ngiyisilima kuyona yonke into. So yona into yavela yangikhipha nje.
Nangithi angidilike umama la ngicela ukudilika umama mophi la ezathi kuma-comment umama mophi odidilika umamNkosi mamani umamNkosi ongancithezi mamnkosi ongancithezi maze lapho mamnkosi angimazi umamNkosi bese ngithi nje ngimnikeza i-respect ngoba futhi phela usefuna ukungena. okay uliyeke ninika isonto Mengaphosisi anginawo nje ngino 2 months or 3 months. Angithi wena nje bavuma mosibonke labafundisi bakho bala TikTok nihamba nonke nivumana. Mina my biggest concern is that nixatshaniswe yini nalabafundisi bakho. Futhi asingaphindeli emuva futhi asingabusaphindela kwi-past sibheke phambili manje. Akuphindele emuva. Akuphindele emuva. Ngizama ukunderstand ukuthi senibangeni. Hayi no angibangeli utho namuntu mina kodwa sikaphindeli emuva akukho engixabene naye akekho futhi engibambele igrudge into engikhala ngayo nje ukuthi abanye abantu bayakhuluma kodwa abazenzi izinto ekufanele ngabe bayayikhuluma babisibonakaliso kuzona iyona into ehlukumeza kakhulu mina ngithanda ukuthi ngifunde kumuntu ngikhule kumuntu iyona into engiyithandayo leyo. Hayi ke no problem cha iyangidide ukuthi senishiphelene nabafundisi bakho kodwa kulungileke Cha kunjalo yaqhatha. hayi Bye. ake nivele lapha ake nivele lapha awuze usixoxele experience yakho nenyanga ethile ukuthi yini into yakwenza wehla inyanga awuzosixoxela nje experience yakho nenyanga noma experience yakho nomfundisi yini yakekisa isonto ungakhali silanje siyakubuza asisho ukuthi khala siyaxoxa nje yini yakekisa ilokhunja yini yakekisa isonto asilwi siyabuza nje yini eyakekisa isonto yini yakekisa isonto walikiswa yini isonto Sabona mfethu. yazama okuhle kunjani sicela uaccept lapho sikubone Sawona futhi. yapho sicela uvule nje accept lapha icamera sokubona Ngisafika baba. hayi uthi accept noma uthi save yes nako hayi uvelile ngabe yami uvelile but Okay. Hello ma'am. Okay, ngisemsebenzini mfethu awuyeke mfethu ngisemsebenzini ne. Nabelungu okay ngena. othi ngikuvalele mana sengikuvalelile icamera khulumayo Ya ngisemsebenzini but omdala zikhona i-customers ngisabuya ngizabile ngokubheka ne. okay khuluma ke le ndaba yakho fast bese uyehla Hayi mina ngaqala ngikhehlelezi. 5,000 hayi ukhehlelezi hayi ndaziye kaphi inyanga. Ukhehlelezi wami kona 5,000 wami. kwakumayelana nani eqolo 5000 Sasikhona isimo owayisithi uzangilungisela kona. yini leso simo leso Wayisithi ungikhipha isilwane. wena unesilwane Hayi anginaso isilwane mina. kanti no uyikhishwa
wangihlola wathi kunesilwane ne Uyasazi ini wena? angisazi. Manje wena awuthi ukhishwane. Yabona bhuti omdala, uma ufuna usizo emntwini izinto zakho zingahambi kakuhle aze athi unale ngxaki uyukholelwa because indlela owayendihlola ngayo zikhona izinto owazibonayo nami endizaziyo yaqona, but ke ngoku yena Yabona zange nasonke yenze. into efike ngishaya. Uma ngabe usuthi wena umuntu ukuhlolela into wakhuluma ngento yaziyo. Ivele ngidideke indaba ukuthi ususho kanjani uthi unamanga ngoba phela uthe wena izinto uyazazi. But kaloku ingxaki ne ukuze ndithi wangiqola 5,000 wangiqola wathi siza emlanjeni, zange siye apho kulo mlambo wayesithi saya kuye. Ndamnika u-5,500 5,500 years elapha eCape Town, ngamnikeza wanginika imithi yokuphalaza nokugquma qha only. Wathi ze ngiphinde ngibuye, ngaphinda ngabuya wathetha ngeeplane, nge-aeroplane ezamshiya ephindela eThekwini wara hayi zange aphinde. Ikhemesi yakhe elapha eCape Town uKhetlelezi sewayivala. Yena nto le endandikholwa kuyo ke leya kakhulu. Yeah. Yeah, that is I why know. I know. Sizozama ukuthi sikhulume le ubokufika uze lapha kwaThami mhlambe simfonele sikhulume le. akunankinga. Okay. Sharp. All right. Na intusi. Intusi. Uthabana njani? Laphini asa-accept-ke lapha ikhamera. Ngibizukile ikhamera but ngiyakucela. Okay. Okay. Futhi ngalahlekelwa usisi 2011 mara leyo nyanga yashona 2023. Wangithathela u-125 elokuthi no usisi uzobuya. Ubani lo wakuthathela u-125? Bathugatsheni waseSoweto. Inyanga leyo. Yeah. So Yakuthathela u-125 bani? 125 rand. 125,000. 125,000. Yes. Mana angimazi mina lo gatsheni. Uyabona indaba yakho uthi ayiqondanga. Awunginiki isithombe nawe ucashile, akukho okuvelile kwakho. Asazi isithombe sikasisi, asazi isithombe senyanga, asinayo iproof, nawe ucashile, umuntu oshoyo nje ucashile. So how can I help you? Because u-invisible. Because awunalo icala wena since u-invisible. Mina ngayilanda imali yakho but wena umuntu o-invisible. No, bengalethi icala but bengalethi icala bengifuna ukusho nje ukuthi Hayi mina ngifuna ukuyilanda imali yakho. Angithi imali yakho yadliwe. Fanele siyilande imali yakho. Noma uyamsaba lo gatsheni loyo. Angizwa? washona 2023 but ushonile uGatsheni. Manje umuntu oseshonile. Ebantwini ukuthi bangakholelwa. Hayi manje umuntu oseshonile usilela amasimba nje nawe. Umuntu oseshonile. Hayi, engekho leyo. Sifana nokuthi sikhuluma into engekho. Hayi.
Angifuni ukumosha isikhathi mina. Ukhona odlelwe inyanga imali sikhulume ngayo la. Ukhona umuntu odlelwe inyanga imali sikhulume ngaye la. Ukhona owadlelwa inyanga imali sikhulume ngaye la. Noma isangoma sakuthembisa sathi uzoshada kulonyaka wakhokha imali enkulu kwiqeqe awusashadi khona. Ukhona owadlelwa inyanga imali la noma isangoma sakuthembisa ukuthi wena uyashada efiqifa awukazi ushade. Ukhona umuntu owabholofidwe eZion la yonke into yangaphuma njengoba eyadishiwe. Kwathiwa wathi uzoshada kuzoba njani namanje awukwenzekile. Ukhona mhlambe ayiba ungakhali siyabuza nje yini abaye bakubhulela yona nawe wabona ayibanamanga la. Awuze nje uphumele obalo wawabhulelwa ubani nje wena empilweni yakho akutshela into engekho. Kunjani lapho? Sure, mfethu. Yeah. Hello? Yes. Ya, mfethu Samanepho. Ngiyaphila mfethu. Siyaphila. Hayi. Ukuthi-ke mina igama lomuntu mfethu ngeke ngiliphathe kodwa khona nje mina inyanga yakayidla nje imali yami. Ayekela-ke. Asitholeni umuntu nje obrave ongasitshela ukuthi hayi mina ngaye ngaprofethi wobani ongitshela 1 no 2 no 3. Angazi ukuthi angiyithole leyo nto leyo. Ukhona owayenyangeni elahlekelwe impahla wafaka wakhokha imali enkulu emva kwaloko imali leyo impahla leyo ayizange ibuye njengoba kwakushiwo. Ukhona. Mina ngaya ngilahlelwe imoto enyangeni yangithi imoto yami ngizoyithola ngaze ngiyithole osa. Kunjani lapho ndleleni? Undleni kunjani ndleni? Baba uyaphila. Siyaphila asa-accept-eke ikhamera. Ngisacela ukuxolisa baba ngicela ungayivuli ikhamera cause ngizosheshe ngiphume ngisemsebenzini manje. Kunezinto okufanele ngaveli. Okay. Ngibona ubaba ngathi unokusiza abantu la. Nami khona ikhampani la eke yangidlela imali engango 1.5. Ngisebenza laba ma debt review. Okay, I know. Boba lapha e-office ke. Baba. Boba biya lapha e-office ke labo ikhona number yakhona. Ukhona mina yemfowethu ngadlelwa umfundisi imali ethi nginikele. Kuzovela ukuthi lutho. Vela lapho buthi. Sure. Accept lapha ikhamera. Sure bhuti kuhamba kahle. Asikiphe isiqoko ongcono sizozwakala kahle. Yeah. Mfowethu kuhamba kahle. Yaphila. Ngisho hayi mina nje mfethu ngidinga umuntu ongekadlali ngami ngidinga kodwa umuntu ongangisiza inyanga hayi ukuthi khona wake mhlambe wangiroba hayi Usayifuna inyanga ufunani enyangeni? hayi nje ngifuna umuntu mfethu ozonginikeza izinto ezesinto yabo amakhambi nje mfowethu Amakhambi ani? ngidinga kakhulu mfethu umuthi nje wezitha yabo
Unawo 10,000 Hawu ya hayi ungakho. ufake ke sikunike. Hawu kwalula kangaka. Simple. Cha mina phela ngingadinga mhlawumbe mfowethu ngifike. Hayi ufika uyapi ngoba wena uthe ufuna ukunikwa amakhambi. Hawu. Ngeke ngizona ngifike esigodlweni mfowethu. Ufuna ukufika apha esikolweni? Cha phela kumuntu ongangisiza nje yabo. Unawo ku 30,000 ukufika esikolweni. Hey ngeke wase uyayisiba nkulu kangaka. Akudlalwa phela kulesa sigodlo nje. Hayi kulungile. Cha kudlalwa phela kulesa sigodlo athi ufuna umuntu wezitha. Ya ngifuna kona impande nje yezitha mfowethu impande ezongenza into zami ilunge yabo ngoba mina ngumuntu osebenza ngebusiness yabo. Usebenza ibhizinisi lani udayisa insangu udayisa ama-drugs udayisani ngoba phela ilona business elidinga impande. Ushaya khona impela hayi ushaye khona impela vele ngidayisa into ekanjalo. Udayisa into ezikanjalo. Yes. Udayisani mhlambe sesiya nje sesijulela sobabili ngoba vele ngizokusiza udayisani. Awube sibaningi kabi. Sibaningi kabi. Khohlwa abantu bavela abantu lana ngisho nabadayisela ihunga abahlezi beyicela impande. Ngifuna ukukutshela ukuthi ambotholani udayisani. Mfowethu hayi ngidayisa kona into ekanjalo mfowethu. Udayisani irock. Hayi ngiyamba ngithe nje kodwa ama drugs kulungile. Oh wena udayisa ama-drugs nje ufuna ukuvikeleka udayiseni ama-drugs. Yeah mfowethu. Okay. Kodwa futhi nakhona angidayisi mina ama drugs phela bhedayo. Yabo. Ngidayisa nje insangu kahle kahle. Ngasho njalo. Yeah. Hayi noma ngathi udayisa ngisho intashi noma ngathi udayisa irock noma iwunga. Hayi ngidayisa ama drugs abhedayo mina mfethu. Yeah, kodwa phela mawudayisa nje ama-drugs uyadayisa ngithi. Yeah. Kodwa ke ungcono lawo ngoba yaziwa ngisho emsama, yaziwa ngisho omkhulu yabo. Udayisa ama-drugs akho uwadayisela kuliphi idolobha mhlambe sokutshela thina ngobungozi balelo dolobha. Hayi ngisaplaya nje namakhanakhushi izitolo ezensango vele lezi ezidumile. Udayisa kuziphi itoro ungakuphi nendawo? Mina ngiseThekwini. Udayisela ngakhona eThekwini. Yeah, ku-Springfield la uthola. Ufisi kulapha ku-Fifth Street I mean. Ku-Fifth Street. Letha ku 10,000 iqinise ke. Cha phela mina mfowethu ngifuna ukufika. Yabo, ngifuna mina ukufika kumuntu. Ngifika noma ngifike noma ngithi useGoli ngafika. Qasathi. Okay. Ngifike unginikeza impande sixoxe. Ngasese sikhulume nje into eqondile uyayibona into enjalo. Yeah mfowethu. Hayi ukuthi ngisende imali hayi ngeke. Yabona nje ngeke itraceke leyo nto nami sengike ngadlala abantu kanjalo kodwa ke futhi njoba thina naku sikhona lana siyakutshela ukuthi hayi ngoba udayisela ama-drugs akunankinga wena vele ulethe nje thina sokusiza khona la bantu baningi kabi ukuthi ngathi uqolwela abantu bengaka. Hayi ngeke ukuthi sebangishaya kakhulu mfethu ngalezo zinto okufaka imali ngizoyilinda kaphepho. Hayi lana thina dlali lana. Ayithi vele siyaku-understand ukuthi udayisa ama-drugs. Umuntu odayisa ama-drugs umuntu oyingozi kabi loyo. Yeah. Kodwa ke mfowethu mhlawumbe ngathola inamba ongcono sikhulumeni nje yabo into eqondeni. Thatha ke nansi inamba. Okay. Thatha ke nansi inamba ke sokhona silungise le ndaba yakhe ama-drugs mana ngikunika inamba private. Okay, awungibizela ke. Mana le ndawo kancane ngifuna ukunika le private sokhona ukuthi silungise le ndaba yakhe ama-drugs. Kwazi usama drugs akona ama drugs atheni lawo. Habe kwangena intosi 069 061 069 hayi 061 069. 069 yes. 770. Bani? 770. 1170. Hey, 770. 770 yes. 770. 6448. 6448. Awuyibize sizwe. 069 770 6448. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami.
Okay, hayi uzosizala mfowethu, ungi-WhatsApp lapho. Hayi, alright mfowethu. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Ya Ntusi mnganami, Ya mkhonyana, ngihamba kanjani? ngikhona. Hayi ku-right. Nayi insizwa la idayisa ama-drugs ifuna ukuvikeleka. Awu, ike mina ndawo. Ilapha eThekwini. Ayifane ngiyibone, ithini number isebenzela ngakuphi netheku? Esebenzela lapho nje eThekwini. Fanele siyibone phela. Idinga ku-field. Ithi fonani? Hayi ifuna ukuvikelwa nje idayisela ama-drugs yona. Hayi phela singayivikela. Yeah. Kuhamba kanjani lapho? Hlala mahhala wesivile. Kuhamba kuhamba kanjani lapho Ntusi? Kuhamba kanjani Ntusi? Yani. Wangishaya manje. Ngiyawuyeka nje uTikTok. Kabe yami ukwenza wamthembisa umfayela imali wanyamalala kanti unjani nje Ntusi? Hayi, akazi ngena ngisho account yakho wenza. Hayi faka Ayisotholile kimi. nje 3.5 ayufuna. Hayi wena ngithi wathi wena uzo-add awukho umbhedo waleya mali wasunyamalala pho. Cha, phela yena waye imali ayifuna, mina ngamtshela, yena wafanele ethi hayi, imuphi obona ukuthi fanele ngiwuthole. So manje yena uright ngalo mbhede, akwazi umuntu umlayisa embhedeni ozomgulisa. Ntusi awuyekelele into oyenzayo ufake imali lapho phonsa nje noma u-3,000 nje. Ngixhumanisa le ndoda le efuna ukuya ukugado. Lefuna ukugadelwa ama-drugs. Yeah. Hayi sokuxhumanisa ifuna ukugadwa. Hayi ngeke iclient lami leliya lifuna impande. Impande ikhona phela impande. Yazi ngayiletha ngisho lapha eGoli noma ngiyisele enkosini. Hayi ngeke intwana ifune lokho. Ifuna impande intwana. Hayi kulungile ke Ntusi. Ake sitholeni nangu ukwenza lapha. Ntusi awuzama intwana uyizame ngemali yokulanda umbhede. Phela umbhede ukhandiwe namhlanje. Ulandwa apho umbhede? La eGoli. Awalanda eGoli? Yeah. Yena uthenga lo mbhede la eThekwini. Cha lo yana babemkhandele loya. Lo muntu umbhede ngawulanda malini umbhede eGoli uyekela eThekwini? Cha phela bamkhandele loyana fanele kuvela ulayishwe njengephasela. Akukho mfethu umuntu omaziyo oyehlayo ngeveni ongasilayishela. Akekho umuntu engimaziyo oyehlayo ngeveni. Ungava ukube uma ubungavaya kakhulu mawuthi usuke eGoli uye eBromfontein, usuke eBromfontein uze eThekwini. Mhlawumbe ungahamba kanjani? Ungenzeka nini lokho? Ngake ngifone ngibuza anti vele sekubhizi ney'ngane zesikole lezi ey'hlala emares seziyahamba ziyagoduka ziyavala iy'kole. Yeah. Zona lezi nsuku nje kubhizi ngabuza ukuthi imoto esuka eGoli noma esuka eBromfontein eya eGoli esuke eGoli iye eBromfontein ifike eBromfontein ilayishe itheku bese uhlangabeza nomzemakethe. Yeah. Ngazoke ngifone ngibuza ngizobuya kuwena. Okay.
ngoba kade bengibiza nami bethi sekufunakala iy'moto lapha ze-long distance ezizolayisha ngalo. Okay. Mm. Okay, siyabonga. Nice. Okay. Akekho mhlawumbe umuntu owazi i-courier company engasithathela umbhede namhlanje useThekwini. Sinenkinga ye-courier company. Akekho umuntu owazi i-courier company mhlambe noma oseke wayesebenzisa before ongasilekelela mhlambe iwuthatha umbhede yobeka kukwenza soyikhokhela. I-courier company nje engasilekelela akekho yaziyo mhlambe engawuthatha namhlanje mhlambe i-courier company nje engasilekelela namhlanje uthathe nje namhlanje iwuse laphana nje kweThekwini akunankinga. Sizokhokhela soyikhokhela leyo courier company akunankinga. I-DHL anginayo experience nayo i-DHL. Ngisacela ungixhumanise Mofethu anginayo yazi angikaze ngibe nayo experience nayo. Angikaze. Naba bethi i-DHL udodi yabiza. Khona bathi DSV. Kodwa lo libe lebhala uPostnet, kuPostnet nje nombhede kungahlangana yini? Cela ukubuza kulothi Postnet. Ngisafuna ukubuza la kwa DSV. Welcome to DSV Road Logistics. Please note that for quality and security purposes, this call will be recorded. Please note, all calls to DSV distribution are recorded for quality purposes. Press 1 for domestic queries or tracking. Press 2 for Botswana, Namibia, Lesotho, and Swaziland. For international courier through DSV Express, press 3. For bank card related queries, press 1. For cell phone queries, 2. For general queries, press 3. Hello, sis, how are you? I'm good, and you? I'm good. I am looking for a transportation that can come from Johannesburg to Durban. I want to courier a bed. Okay, for you to use DSV, you must have an account first because you cannot pay cash. Okay. Clients that are using DSV are only having an account.
So you need to open an account that takes between 1 to 5 days. And for you to open an account with DSV, you must be able to send 30 parcels a month and spending a minimum of 10,000 a month each and every month. Okay, I cannot just use it once. No, you can't. Oh, okay. Okay, thank you, ma'am. Thank you. Goodbye. Zulu Trans. Ikuphi Zulu Trans? Athi ngifonele Uncle Dudu la ngimbuze. Ngibuze lapha endlini. Fast. Call is not available at the moment. Please try again later. Nangoku umuntu obenganginika into eqondile kazi. The telephone number you called. Nangoku umuntu obenganginika into eqondile straight. Nangoku umuntu obenganginika into eqondile straight. Hayi nangu ngiyangena la ku WhatsApp, ngingena kwi direct call ngimfonele la. Tishanes. Malume. Hamba kanjani malume? Ku right malume la. Uthabani? Malume. Awusho malume. Akekho umuntu omaziyo olayisha from eGoli oyeThekwini mhlambe engafaka kuyena iphasela ngimkhokhele. Ngifuna ukulayisha kulabo abalayisha, ukulayisha iheadboard nebase. Yabona le base le yokhandwa le, ngifuna ukuyilayisha neheadboard. Ya ngamkhokhela impela nje. Manje ngoba iheadboard nebase kukhulu kuzongena kanjani? Enqoleni. Akusilokhu enqoleni ngoba kuhlukene iloko abayikhandile nje iheadboard ifika imiswe phambili bese nebase yamiswa. Mhlambe ke bengacela ukuthi lo muntu lona angakuthayi konke akuhlukanise mhlambe kuyofika kufaswe phambili. Yeah. Sengafuneka ngifike ngicheck Wonders mangifika khona. Yeah. Njengamanje ngisendleleni ngiphuma ekhaya. Oh yeah. Ngoba yilabo engibazi abanazo ingqola, abantu abanengqola kakhulu abashaya iphimbi laba ama-ND. Yeah. Amajipi amaningi awanazo ingqola. Oh yeah. Yeah. So alikho neveni eliba khona elilayishayo lehlise. Ngisho nelokho nje neveni elilayishayo lehlise. Iveni ngilazi elilayishayo lapha eWonders, iveni lasemsinga. Ukuthatha into zasemnambithi indlela ehamba through Mnambithi ebheke eMsinga, uma ulapha endleleni baye bakuthathele ipaki
But eThekwini hayi angifuni ukuhamba anike ngilazi. Yeah. Ayi ngisacela ungibhekele kodwa kwinkabe ethembayo ekhona phela mayike yalayisha lapha nangayinika no 1.5 impela mayingangilayishela lapha. Hayi ngizokubhazela uma ngifika khona eWanderers ngikhulume nomashela abakhona. Okay. Oya bazosho ukuthi yipi imoto enempolo evulekile akwazi ukulayisha ibhodi. Okay. Okay, hayi ngiyabonga. Ungitheke nje ntambama ngabo passport u5. Hayi ngizokuchecka. Alright. Okay, ngiyabonga. Sharp. Ba. Phela indaba shunyama vana bewulandi bewusele bewubeka le storage.